I-Select Africa TV Update, ngiyakubingelela mbukeli futhi ngiyakwamukela. Igama lami nginguSinenhlahla. Izolo-ke bezenzeka khona laphaya eMpumalanga Province, kuma-SATMA, South African Traditional Music Achievements Awards. Ngampela-ke wonke amabombo, bonke abantu-ke bebebheke khona, kanti-ke umcimbi ube muhle. Siyabona nasey'nkundleni zokuxhumana, abantu abawuvali umlomo, balokhu nje bekhulume ngawo lo mcimbi. Ingqephu yo, abantu bebengave besenkile, bebahle, behlobeke nangokosiko lwabo. Kanti-ke okuthe kwagqama kakhulu-ke kuwona lo mcimbi, insizwa laphaya uKhuzani, ongomunye wabantu abahlonishwe kakhulu emndimeni yomculo-ke ngamagalelo akhe. Kwayinsizwa laphaya uSigwebo Sentambo, yena-ke owine u-Best Maskandi. Kube uMenzi, uzoyikhumbula-ke uMenzi, insizwa eyaduba lapha ngengoma ethi Idibala, insizwa yakhona lapha eMnambithi. Yena-ke ube u-Best Newcomer. Insizwa yaseNkandla uKwazi Nsele uthole yena i-Best African Indigenous Awards, insizwa-ke la eyimbongi. Baningi-ke ngampela, siyabahalalisela. Nokuthe kwagqama-ke futhi, sibabonile-ke kakhulu bonoKhuzani beyidlulisela ukubonga nabo, okwazi ukubonga kakhulu-ke kuma-page abo, bebonga-ke abalaleli noma-ke kulabo-ke bathe babavotela. Siyathemba ukuthi-ke uma ukuthi nawe awuwinanga, kuzolunga ngokuzayo. Okuthe kwagqama futhi, ivelile-ke laphaya insizwa ku-red carpet, uSigwebo Sentambo, la khona ebevela nowa kwakhe. Kodwa ke singakhulumi kakhulu, zibonele nakho kunye okwezinto ethe zenzeka khona laphaya. SAMA kumaskandi amancane, i-Best Maskandi, iSAMA neSATMA futhi ngiyayifuna njengoba sengiqedile. Osigwebo mfethu, amanye amaciko mhlawumbe bethe ngabe sengidingibalile mfethu, ngaze ngiqoke iminyaka emingaka, kodwa ngihlale ngibuya ngingaphatha wena. Ile uvelayo kodwa uthi uqhubeke mfethu, unga-give up, noma kunjani, uthi uqhubeka, mina ngiya phambili. Hayi, into uma ungayicabanga vele ishiye endleleni. Mina ngoba ngibekezele nje mfethu, mina ngomculo akaze ngisebenze. Umlungu ongathi wakwaholela mina mhlawumbe mama, mina ngiphila ngomculo nje mfethu, ongaba khona yonke into enginayo umculo kuphela. So-ke ngeke ngive up entweni ewumsebenzi wami, yabona. Kodwa into kuthiwa mhlawumbe kunomuntu wena uzenza yena, wabe senga-give up. Mfethu, omunye uyayibuza esimaskandi, yini oliphethe la mfethu, abaphakamise ngakho la namhlanje? No, ingoma lena bathi i-anthem. Ingoma mina akekho ongayazi, akekho umuntu ongayiculi. Ingoma bethwala ama-TV amakhulu le. So akekho umuntu ongazi kahle ingoma i-anthem. So iyona engifuna ukuthi nginqobe ngayo. Mfethu, omunye nomunye sokubona ngahamba kahle yonke into mfethu, sibonana. Ngiyabonga.